Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uzofihlwa kusasa okwamaskandi. I-ATM ithi silungele ukhetho kanti iSAFTA ihlube udlubu ekhasini. Izindaba ze1 KZN TV uzifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakuleka. Amaciko ehlukene esifundazweni KwaZulu-Natal abhonge emswaneni emndenini wakwaDlamini eMsinga ngemva kokudlula emhlabeni kukaza kwabo uSicebi inkosi yamagcoka amadlamini engozini yomgwaqo. Lamaciko abehambisana nongqongqoshe wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula. Amaciko ayinongqongqoshe wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal aqale ngokuhambeleke emndenini wakwaMchunu ngaphambi kokuba ahambeleke umndeni wakwaDlamini. Le mndeni isemanzini ngokudlula emhlabeni kwaSipho Gupta Mchunu kanye noSicebi inkosi yamagcoka amadlamini abadlula emhlabeni engozini yomgwaqo ngomsombuluko. Umndeni wakwaMchunu uthi ukuthola ukwesekwa ngalendlela kukhomba ukuthi ilunga lawo beliphila ngendlela efanele nabanye abantu. Thokoza noma isimo sisibi kanje kepha sithola sinokuthokoza nokubona indlela yomntwana behamba ngayo ngoba ebatwaneni abakhona manje uyaye uthembe ukuthi umntwana uyosebenza eGoli kanti umntwana akayili ukuyosebenza ujaha abanye ngebhamu kepha siyayibona indlela yomntwana kade ihamba ukuthi kade icacile nekhono siyabonga uNkulunkulu akade emphile lona kuba ukwazile ukulisebenzisa ngendlela okuyiyona. Ungqongqoshe wezobuciko namasiko KwaZulu-Natal uMntomuhle Khawula ubehambisana namaciko yobhonga emsaneni emndenini wakwaMchunu nokwaDlamini uthi indima yamaciko igqemeke ingozi engeqhwantwala. Le emndenini wakwaMchunu sawubona umndeni sihamba nawamaciko sabuya seza emndenini wakwaDlamini sizobhonga nakhona emswaneni sihamba nawo amaciko. Ngakho ke sithi emndenini wonke wakwaDlamini nasemndenini wonke wakwaMchunu kanjalo nesizwe sonke samaChunu lapha kwaKopi eMsinga uMasipala nakumzinyathi district isifunda sithi nje bakithi dudu sishayekile kakhulu endimeni yezobuciko silahlekelwe amaciko ethu abenza kahle kakhulu endimeni yobuciko. Amaciko ahlukene acele kuba ke size siwabeke emthandazweni aphephe ngaso sonke isikhathi ezingozini zomgwaqo ngoba ukuhambela kwizindawo kuyingxenye yomsebenzi wawo wansuku zonke. Hlungu kakhulu kodwa siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzosisiza sidlule kulesi simo siqhubekele siphokophelele phambili sikhuleke futhi ukuthi lesi sihlava esinzima kangaka sokuphela kwabafethu bephelele emgaqweni ngoba mangathi uyanakisisa sekuyavama ukuthi ngalesi sikhathi kube khona abalimalayo. Amaciko noma singabaculi bakaMaskandi siqhemeka ingozi ngeqhwantwala ukufaka bafethu kuyintombi eqoma yonke imizi njengoba qome kwaDlamini namhlanje kwaqoma kwaMchunu namhlanje nayizolo beqome kwenye indawo saza sazi ke beqome kwabani. Ngingacela nje ukuthi abantu basikhulekise umsebenzi sosebenzayo siyafana nezingane ehamba ziyobhukuda esizibini uma sifike esizibini ingane eyodwa idliwe ingwenya mase sibuya kwazala sazochaza sithini ukuthi sothu sibani shonile. uSipho Gupta Mchunu ufihlwe ke namuhla kanti uSicebi inkosi yamagcoka amadlamini uzofihlwa kusasa. Abaholi bendabuko ngaphansi kobukhosi basemathulini eMgababa eThekwini buthi ke bukhathazekile ngokushawa indiva abaholi bezepolitiki ngakho banethemba lokuthi ngemuva kokhetho bazosondela kubo ngenhloso yokuzosiza umphakathi ngendlela efanele. Lokho ke kuvele ngesikhathi iqembu ATM lihambelele ndawo ukwamukela amalunga amasha. Le nhlangano kade isematheni ngezinto ezihlukene okuthinta izinsolo zokudliwa kwemali okanye ukukhwatshaniswa kwemali nokunye kwaze kwagcina umphathisimali uMduduzi Dube kanye nomphathi omkhulu uDr Siyabonga Madlala basule esikhundleni kodwa emva kwesikhashana baphinde babuya echaza usihlalo wethimba lesikhashana usukubuya kwalabaphathi ingoba inqubomgomo yakaSAFTA ayikuvumela ukuthi kudedelwe abaphathi basuke bephethe isikhundla ezingokhiye isinomi kanjani ngoba kusuke kusakunika kumele bakushiye uma ngabe behamba ukuze inhlangano isiqhubeke isebenze. Served us ma policies ne constitution at times le tinyetinto tendiwa outside the policies and constitution inzaba ya CEO angeke ahambe nje overnight ne kanjalo no CFO ngeke ahambe overnight
Inhlangano Izwi Labantu Forum iyona ibishicilela izinsolo ngale inhlangano yakaSAFTA bathi akukho kubahlanganisa nayo le nhlangano kodwa muva nje sebetholile ukuthi akhona amalungu abo asajoyina Izwi Labantu Forum. Izwi Labantu Forum besingayati Izwi Labantu sathi ngalo late uma solo libhala ngaSAFTA and safuna kwathi ngibobani and why bebhala ngaSAFTA and angeke siba control any publication ngeke siyi control ukuthi ayibhale ngabani but they happen to write ngathi and lesikudiscoverile kule last question ukuthi bakhona balimi bethu la bangaba member Ezwi Labantu sikutholile lokho ukuthi that's true ngeke sikuphike khona leba malunga ayo ina Izwi Labantu. Ngenyanga edlule kwewavela isikhalazo ngabahlahli bamoba emva kokugodwa kwabantu bokufika. Ichaza ngalokho lenhlangano ithi impela umsebenzi wokuhlahla umoba awukho lula ngakho kunzima ukuthola abantu kakhulukazi abasha ukuthi bezohlahla umoba kodwa bathi isimo sangcono kwamanje bakhona abasebebatholile babaqashe ekutheni bezohlahla umoba umsebenzi uyaqhubeka. eSouth Africa nje yaziwa ngokungawuthanda ukugawula umoba abahlali baseSouth Africa kakhulukazi sinane history yokuthi kunaba bomdabu base-India abafika la ngenxa yokuthi bakuthufela bezosebenza amasimini omoba ngenxa yokuthi abantu base-South Africa bengafuni kuthe makuba umsindo ukuthi abahambe kwakhona abasebenzi bethu abahambayo ngenxa yokwethuka nje ukwesabela impilo zabo kodwa sibona futhi engathi sekukhona ukuzinza kancane okusithembisayo ucisho leyo nto izawuphela ukuze kuqhubeke kusetshenzwe ngisho imishini yomoba igcine seyiphazamiseka ngenxa yokungabi nawo umoba emshinini ukuthi ngenxa yokuthi abagawuli beshodile kodwa kubonakala ngathi sekukhona umehluko. Le nhlangano iphinde yaveza izinsika zokusebenza zogandaganda obekade kuvela izinsolo zokuthi kwadlwe imali yakhona. The procurement of the equipment that we are talking about was not only done by SAFTA as an organization, there was also an involvement of the sugar industry itself. As we speak, the sugar industry is sitting with the proof of payments for the purchases that were done, as well as the invoices that were generated when these transactions were being implemented. Gudebo Sibisi wezindaba se1 KZN TV ku channel 261 ngiseDenal Kadukuza. Inhlangano yabalimi abamnyama iSouth African Farmers Development Association kuzwelonke ithi iphezulu kwezinhlelo zokulungisa nokuqondisa zonke izinsolo ezimbi ezike zavela. Le nhlangano ke namuhla ibinesithangami nabezindaba eDenal kwaDukuza. Amaqembu ezepolitiki adonswe ngendlebe ukuba sebenzisana nabaholi bendabuko ngemuva kokhetho uqinisekisa ukuthi izidingo zifinyela ngendlela emphakathini. Umuntu ulana ku-ATM namhlanje ngenxa yokuthi umenyiwe ukuthi nathi njenganobuholi bendabuko kasondele ngoba i-ATM yasebenzisana nabaholi bendabuko. Okuvele kuyinhloso yethu la ematholeni kakhulu noma imikhandlo yonke nje ukuthi noma ngabe liphi iqembu lezepolitiki elikhona alisebenzisane nemikhandlo yamakhosi ngoba into ebalekile ukuthi angathi makufika i-development ifike kuhla kolodwa kube sengathi olunya libalekile babaleka masebekhethiwe labo basuke bamakhansela basuke eduze kwethu namhlanje nje seku-ATM i-ATM sikwazi ukuyithinta sisondele sithi ngamhla nithula izethulo zenu nasimeme ukuthi sibe ingxenyeni namhlanje nisibalekela kanjani futhi ke ukusebenza kwamaqembu amanye ezepolitiki thina njengohulumeni bendabuko asikazi sithi abusigculisa kuyasigculisa kodwa ke abantu abangasibalekeli masesibakhethile. Laba bebekhuluma ngesikhathi iqembu le-ATM lamukela amalunga amasha kufaka abaholi bendabuko kanye ke nabafundisi nalapho uqhube khona umkhankaso wokuzilungiselela ukhetho lohulumeni basekhaya. Nobhala leli qembu uthi uhulumeni kumele uthole izindlela zokuxazulula isihlava sokubulawa kwesopolitiki. Leading to elections, we will always condemn that, but we also challenge the government. We question the government about this issue of killings, because today you have that Madlanga Commission talking about the very same thing, those political killings, and you will notice Ndoba ithethwa kakhulu ibhayiswe KZN,
but sesidlula isikhathi sokuthi kube iKZN sekuhlangana namanye ama provinces eEastern Cape for example when you talking about KZN eEastern Cape sebulawa amakhansela manje as we speak eMpumalanga it's always been a case and many other provinces ngoba igcwala umhlaba wonke lento but we are saying as the ATM ugovernment unesandla kulonto uhulumende lo ophethe kukade enesandla and people of South Africa must be able to stand up and raise that fundamental question to the government. What are they doing? Because resources azikho kwi-political party to stop that. Resources are in their custody. Leli qembu liphinde laphawula ngesinqumo senkantolo yomthethosisekelo ngodaba oluthinta umengameli wakuleli neplazi phalaphala. It may take 5 to 10 years before we can bring a Ramaphosa to book. Why is this important? Equality before the law. And Mohammed Amen with 540,000 was convicted and declared US dollars. A student was found en route to Hong Kong with 630,000 US dollars was convicted. A Miss Potgieter was convicted. Why is it that a 580,000 US dollars undeclared in the couches of Mr. Ramaphosa does not lead to conviction? People in South Africa, unfortunately, they are not equal. And the president is more equal than others. Now, we're going to meet him in the Western Cape High Court. Zibeke phansi amathuluzi izisebenzi zikamasipala uMdoni zikhala ngokuxoshwa kwaloyo obambe njengomphathi walo masipala uDD Naidu. Usihlalo wenyunyana yezisebenzi kwiSAMU eMdoni uGugu Myende uthi ke inkontileka kamphathi kamasipala bekumele iphele ngomhla ka28 kuAugust njengoba ke bevele bamxosha ingakapheli uthi azange kwenzeke ubulungiswa ingakho ke bebeke phansi amathuluzi. Usungenelo osukwini lwesishagalolunye umgqiqo wezisebenzi zikamasipala uMdoni bekhala ngokuthi akwenziwanga ubulungiswa ngesikhathi kunqanyulwa inkontileka kamphathi walo masipala. Usihlalo weSAMU eMdoni uyachaza. Inkinga yakhona ukuthi kuhlale iCouncil yaseMdoni yathatha isinqumo sokuthi izomisa umunicipal manager ya terminator icontract ya municipal manager uMr DD Naidu obekade ifanele iphele icontract yakhe ngomhla ka28 August. Uthi babona sekuqoka umunye umphathi kamasipala. Sase siyashoke kusho ukuthi sizoma ke sizosola iclarity ukuthi ubani uacting municipal manager sayimisa ke ukusebenza ngalo lesine nangalo lwesihlanu ngomgqibelo sathola incwadi ezasesayiniwe kuthiwa uzisayinwe uMM acting MM ekuthiwa uZulu kuthiwa ke uyena ose-actor asiphindele emsebenzini within 48 hours nalokho futhi kokusiprovoke ngoba sizwanga kuthiwa iCouncil ihlalile yakhetha umunicipal manager. Usihlalo weMathe eMdoni uthi konke okwenzekile kwakungekho emthethweni. Ukukhishwa kwa-acting MM obekade khona kwakungekho emthethweni. Nazo zonke izinto abazenzile beyiqhuba njengecouncil efinyela ekutheni singabi nayo municipal manager azibanga emthethweni. Uma ngabe sifuna lawo ma-documents ngoba phela nathi singama-unions ama-stakeholders siyafisa ukuthola ukuthi kwenzakalani within umkhandlu. Asikwazi ukuhlala nomkhandlu ongenalo ikhanda ekuyilona elisidrivela umkhandlu singenayo municipal manager. Uthi abahambisani nokuqashwa komphathi umusha ngoba akanalo irecord elihle. Sithuke sesibona ngenxa ngokuthi sesithola ama-documents nezinto eseyisayinwe uZulu. Sazibuza ukuthi uZulu ufike ngakanjani ngandlelani ngayiphi indlela. Ukuthi masithi yalandela siyathola futhi nangendlela afike ngayo ayikho emthethweni. Shuthi miningi imithetho ephuliwe kuyaphambili. Kanti siyamazi ukuthi udumile futhi nangendlela yokungahandlishe kahle ama-finances omasipala. Njengamanje nje uphuma kumasipala wasempendle siyezwa ukuthi uGodongwane uminister phezulu uyabuza ukuthi u38 million wakulewa umkhandlu uphi la ushone khona awukwazi ukuphendula akakwazi ukuphendula ngakho ke usebuyile weza lapha kuthina nakhona ukufika kwakhe la njengoba esehlele ofisini isecondment yakhe njengoba ifikile kuthiwa le secondment yakhe ngaphambi kokuba ngene athinta amaphepha aseMdoni asayina izinto zaseMdoni kufanele eqale kuhlale ifull council. Ile full council efile ihlale bese iyavumelana ngesecondment eqhamuka kuMEC. Uthi banezinsolo zokuthi khona uxhumene nongqongqoshe wakaCogt.
Kuyabonakala ukuthi kukhona labantu noma lo muntu onalobu budlelwano obuqinaqinile no-MEC obudala ukuthi ngaso sonke isikhathi uma bexoxisana babone ukuthi umuntu okwafanele ukuthi azokwenza umsebenzi ofunwa yibona la kwalenkohlakalo esiyilwelayo ukuthi ingenzeki uyena shuthu ozokwazi uZulu ukuzokwenza kangcono ngoba manje into esiyikhalelayo ukuthi manginyamalala imali kwabanye umasipala kuzokwenzakalani kuthina mayinyamalala nakuthini imali lo mbiko beniwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemdoni. Ake sihlabena nali ikhefu siyabuya futhi nezinye izindaba. Siyakubingelela siyakwamukela njenganalokhu ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko zamaphambili namhlanje. Uzofihlwa kusasa okaMaskandi. I-ATM ithi silungele ukhetho kanti iSAFTA ihlube udlubu ekhasini. Inhlangano yabesifazane ibambanani bomama society yethulwe ngokusemthethweni endaweni yaseMachibisa eMgungundlovu ngenhloso yokusiza leyo mndeni esukiswele amandla okufihla abathandiweyo babo. Ilunga lalenhlangano uNcamsile Vechun uthi ke lokhu bakwenze ngenhloso yokubungaza abesifazane kanjalo nabaphila ngokukhubazeka emphakathini. Abenhlangano yaseMachibisa besifazane babungaza usuku lwembokodo ngokuthi bahlanganyele ndawonye ukuthula ngokusemthethweni inhlangano yabo esiza abantu abasuke benezinkinga zokufihla abathandiweyo babo. Inhlangano ethi so mama uma kukhona umama odlulelwe ilunga lomndeni angakwazi ukuthi asindelwe yedwa mase siyabambana. Namhlanje kusuku lanamhlanje usuku oluhle kakhulu since yaqala inhlangano ayikaze ize ilontshe kodwa imisebenzi yayo kulo 7 years wonke isikhona ibikade isebenza kahle kakhulu. Namhlanje sizobungaza usuku lethu so mama kuyibirthday yayo ubambanani bomama futhi kube kuyilaunch official launch khona nokuthi futhi sibungaza iWomen's Day. Lembokodo ithi lenhlangano iphinde ihlanganise nabakhubazekile kanti kubukeka ikhula kwazise maningi amalunga ajoyinayo. Niwe silekelela leyo mndeni engathatha entweni nokuthi siwomama sathi sifisa ukuthi abantwana bethu abakhulayo bathola isibonelo kuthina nokuthi sibakhulise ngendlela okuyiyona yona ikona sasungula lenhlangano nokuthi futhi emphakathini sibe usizo lapha nalapha la kusuke kunenkinga khona ikona sasungula lenhlangano yethu ubambanani. Lembokodo iveza ukuthi kukhulu ukusizakala ekuthulayo kulenhlangano ngoba yamukela lonke uhlobo lwabantu ayikhethi ibala. Ubambanani bomama njengoba udadewethu eseshila ukuthi sisungule ngo2019 sayisungula ngoba sasibuka ukuthi emphakathini kunabantu abanenkinga mase kuthiwa kushoniwe sasesibuka sabona ukuthi mangase sihlanganisa izandla singenza umehluko. Inhlangano ke engakhethi ethatha wonke umuntu noma ngabe kuthiwa ukhubazekile noma ngabe kuthiwa uyasebenza noma ngabe kuthiwa usebenzi as long nje makukhona okuncane okutholayo uyakwazi ukuthi ungene ngoba lenhlangano sayisungula siqala ukuyisungula sasu20 iyaqhubeka ke kuze kube iyakhula njengoba udadewethu eseyishila inamba ya 92. Lenhlangano isendaweni yaseMachibisa eIdindeli kanti babonakala bephume ngomningi babo abantu ukuzobungaza nayo njengoba beyithulwa ngokusemthethweni. Izindaba eziwa KZN TV bekuthaba maphumulo eMgungundlovu. Ifuna ukulungiswa intombazane yasemthwalume othuthwini eneminyaka eyi-19 obudala ethike idlwengulwe owesilisa oyihehe ngokuthi uyitholele umsebenzi. Lona kwesifazane uthi waluvula icala lokudlwengula istation samaphoyisa eHipadin kodwa ke kuthiwa kuyidokodo izinto ezibhalwe phakathi azibonakali nokwenza ke icala lichithwe. Ithi ifuna ubulungiswa intombazane eneminyaka eyi-19 ubudala yasemthwalume othuthwini ethi yadlwengulwe owesilisa owaheha ngokuthi uyitholele umsebenzi wokusebenza ekhishini eMzinto. Lona wesifazane uyachaza. Sesingaqala kwafika umfana engamazi ekhaya wathi ucela mina khona umsebenzi angitholele wona afisa ukuthi khona ibusiness afuna ukulivula afisa ukuthi ngibe part of lona. Ngabe sengiyambuza ukuthi ungaze laphi mina since
ngumuntu nje ohleze ehlele endlini futhi ngimusha endaweni. Wathi umfana hayi wahlangana nami emgaqweni wangiphathisa impahla bese sahlukana kanjalo ngamtshela ukuthi awano ngiyalikhumbula lelo suku lelo. The following day ekseni kungena imali engango 160 kwi-account yami. Ngena imali engango 160 ngigibele emini njengoba ayeshilo naye ngigibele emini ngifike eMzinto. Uma ngifike eMzinto ngifica yena yedwa. Uthi wayemthembisa ukuthi uzosebenza kwikhishi lakhe elisemzinto njengomunye wabapheki. Kwakuzoba ibhizinisi lekhishi. Wena uzobenza muphi umsebenzi? Ngizobe ngomunye wabaphekayo futhi. Uthi wambhudubeza wamdlwengula. Egcine eseng-undress by force. Ang-undress ngezansi underwear yami ngangiyifakile. Ang-undress angirape. Kwaze kwabe kabili futhi. Uthi ufuna ubulungiswa njengoba icala kungacaci ngalo. Icala ngahamba ngawulivula emaphoyiseni asehibhadini. Ngahamba ngawulivula emaphoyiseni asehibhadini kwathiwa lizotransferelwa eMzinto. Bese uprosecutor wathi kumina umuntu lo uliphikile icala. Uliphikile icala wathi mina naye siyathandana. Bese wathi futhi idokodo leli laseyibhadini lengavula khona icala alibonakali izinto ezibhalwe khona nje azibonakala akubonakali kahle. Uthi umsolo uyamesabisa. Because after emva kwesigameko lo muntu lo welokane engisabisa nje ethi ngingakhulumi. Waze wathi kumina ubaba omncane wakhe u-station command ngisho ngathiwa ngiyambopha leyo nto leyo izophelela emoyeni. Udadewabo weSisulu uthi umsolo ujwayele lo mkhuba. Futhi mangabe sizwa kuthiwa lo mfana lento ayenzile akayiqali kuthiwa ezinye ingane uyayithatha ayithembisa ukuthi uzozifaka kuzalo ezinye uyayithatha athi uzoyiculisa. Masizwa futhi kuthiwa ikhona ingane ake ayidlungula ehlala ngasekhula mntwana kuthiwa nje ingane mangabe imbona iyahayisa kodwa ayikho into eyenziwe ngalokho. Shuthi baningi abantu asebahlukumezile masayabasabisa. Police in Umzinto have arrested a 30-year-old man for rape following an incident in which he allegedly raped a woman at Umzinto. The incident occurred between 16 and 17 June this year after the suspect reportedly lured the victim to his room after promising her a job. He appeared at the Umzinto Magistrate Court on 31st July. Lumbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalumi. Ake siphinde futhi sihlabena nali ikhefu ingosi yezomnotho kanjalo nezemidlalo iyalandela. Sekubingelela sekwamukela njengoba usanda kubukela ke izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Uzofihlwa kusasa okaMaskandi. I-ATM ithi silungele ukhetho kanti iSAFTA ihlube udlubu ekhasini. Ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li-16.20 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-21.87 maliqhathaniswa nopondo seBrithani liphinde libe u-18.70 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona lingu-$4,332.14 i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube u-$87.07 umpongolo. Ake siphinde singene sijule ngosini yezemidlalo. Inhlangano engenzi inzuzo iSinolisa Charity Foundation ihlele imidlalo yokuqwashisa abafundi ngokuhlukunyezwa kwabafundi ngabanye abafundi phecelezi i-bullying ngolasemzini nangodlameke nje olubhekiswe kwabesifazane. Le midlalo ibibanjelwe esikoleni samabanga aphezulu iThanduyise namuhla eNgwelezane eNyakatho nesifundazwe. Isigameko sokushona komfundi waseMandeni yokusolwa ukuthi wayelwa nabanye abafundi siholele ekutheni inhlangano iSinolisa iqwashise abafundi ngobungozi bokuhlukumezana. Namhlanje siseThanduyise High School. Si-organization edilisha nama-sports school tournaments through inanguzana ukuhlukumeza kwabesifazane. So reason why senza lokhu si create a teamwork
ukuthi such as khona izinto enjengamabullying kanje ukuthi zingenzeki sicreate i-teamwork i-unity through i-sports. Uhlobo lama games sisakhethe amathathu. Kuzoba i-debate, kube soccer bese kuba i-netball. I-bullying ikhona yonke indawo. Mhlambe nje sinakho ukuzwa khona kade kwenzeka la eLokhuzeni eMandini la ingane khona izibulale enye ngaphakathi emagcekeni esikoleni. So ikhona yonke indawo futhi ehamba izinhlobo eziningi okungekhona mhlambe ukuthi usukumbullisha ngokuthi umshaye. Kwesinye isikhathi bayakwenza even kwi-social media ukuthi mhlambe kukhona izinto abayikhulumayo ngabanye abantwana, mhlambe omunye umntwana ngento mhlambe ngenxa ama comments asuke eqhamuka ngento esuke kade ikhulunywa la social media agcine sethatha isinqumo sokuthi ayibulale omunye agcine engasayi esikoleni. Le nhlangano ithi umqhudelwano wokuphikisana kanye nemidlalo iyasiza eqwashiseni abafundi. I-debate kakhulukazi angithi uyazi ukuthi kube khona iside elivumayo neliphikisana. So ingane uma zikhuluma ziphikisana la khona uyibonayo i-teamwork nanokubona ukuthi ingane zihlukumezeka kanjani. Bese kwi-soccer ke i-soccer ngicabanga ukuthi nakhona into efanayo because masuke kudlalwa ingakho sibiza nge-friendly game, si-create ukuzwana phakathi kwezikole ezimbili. I-netball izotholwa abawinile bethola i-trophy nama-medal kanye nabaluzile bazothola ama-medals. Inhloso ukubagqugqumezela. I-debate kanjalo bazothola i-award bese uthi both teams eluzile newinile ithola ama-medal. And then i-soccer ke sekuhluka yona because izothola imjezi kube i-trophy bese kuba ama-medal ke kwi-team eluzile izowathola kodwa le winile izokhomeliswa nge-trophy imjezi nama-medal. Kanti lolu hlelo lwamukele nothisha besikole iMasakhane. Kuyasijabulisa kakhulu ngale mhlambe kwama campaigns o gender based violence nama drugs in kodwa esikubukayo kakhulu i social cohesion la mhlambe sizoba igole lizihlangane iMasakhane High School neThanduyise High School sizokwakha i-unity phakathi kwezikole zombili. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisengwelezane. Ake sikubhekelena nasi isimo sezulu sikalindeleka. Zulumnyama indlela zimhlophe ziyaguqa-ke nokho bese ziphethe namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.